Welcome to Know Your Leader, where voices rise, a platform for change where leaders realize the weight of their words, the power they hold, a stage to shape the future, young and old. Here we seek the truth, we ask the questions bold, we probe the depths of policies untold. Join Usiyabonga Pungoze as he explores the leaders who shape our world in store. With every word, a story is told of hope, of struggle, of a nation's hold. Let's know our leaders, let's hear their tale, and may the wisdom our future prevail. Alright, ngokukhulu kwithoba okhabelana nenhlonipho igama lami ngingusiyabonga ngoMpungoze ngiphuma phansi ephumeni emazweni mfule uphuza ngiphuza imitma ngithola ngeThebhe rana through lapha ekhaya. Siyajabula kakhulu bafowethu, siyakumukela uhlelo libizwa uthi Know Your Leader la isisuke sihamba khona thola isixoxa nabaholi bethu abaqhamuke endaweni ezihlukene. Enhlanhla ke umholi enginayo nje manje wakwafika before sahlala sasikika kakhulu kuma questions. Bathi nginento enginayo mayisehambile ukuthi lo mfethu akaze sihlale phansi ke ngixoxe naye ngithole kabanzi ukuthi ungubani oqhamuka kuphi. So njengamanje I'm joined by uMayor wasendaweni yaseMngeni municipality igama lakhe unguChristopher Papasa. Ngicela ukumukela ohlelweni. Mayor Papasa sawubona mfowethu. Mpongwe njani? Alright mfethu. Hayi right mfowethu, ku right noma kuningi ku right. Noma kukuningi right. Ku right. Bafethu ngicela ukuchecka ukuba uma sasigcina ungakashadi uma ushadile sithi kunjani umshadweni nana. Siya stress sokuba uMayor uzibona uma uyibuka esibukweni sasithombe sakho before uelectwa ubuka nisafana kwenze kanjani? Ngimhlophe lana mengingashefi inwele ziyahamba. Cha kodwa emuhle umsebenzi ngiyajabula ukwenza but stress siningi. So zika nje izinto mhlawumbe before singene ongazi understand mhlawumbe before ube uMayor nje wathi because ngiyakhumbula usathi Chris Papasa for Mayor and then mawusukhona uthi kanti beka understand then. Yazi ungena une energy uthi cha izinto zizoshesha ukwenzeka but nje ngendlela uhulumeni usebenza ngayo yonke indawo ugcina ufrustrated ngezinto ezincane nje why singakwazi ukusika utshani la hayi kune process kune story before ukwazi ukwenza into encane. So I think iyona into about the government generally from province, national, local ukuthi uyayibona isolution ila iyathinteka. Alright. But fanele ulandele iprocess ukuze ufike kuleyo nto. But yakithi nina nje nabaholi Mayor othola ukuthi kumele kube nini nithi ngeke lento why istrayisa kanje uma kumele ngisikela abantu bakithi utshani silungisa kanjani kuyishintsha ucansini no uqinisile so lokho okusemandleni la ku local siyazama ukwenza lokho but ezinye izinto ama financial what act ama ban act ama disaster act ugcina ufanele uyo reporta le ko national bese ibuye ungashayeka umthetho ophuma lapha eParliament. So yeah ngiyavuma ezinye izinto siyakwazi ukuzilungisa ngokushesha but sometimes nje isystem esisebenza kuyona ngoba umngeni is not a country nje yona singaphansi kwe South Africa singaphansi kwe KwaZulu Natal so sisebenza kule mgomo leyo khona. So enye ngifuna uyichecka kangibuka indlela ofluent ngayo olimini lesiZulu uphinde ulimi lesingisi mama languages okwazi ukuthi wakhuluma fluently ngizothi 3 but isiXhosa ngiyashaya kancane, isiSwazi vele cishe sifana neZulu, isiFrench ngasifunda esikoleni. Bese ke abafowethu ngakhuluma nabo abanye ngesikhathi sifunde bayikhuluma isiSuthu. So nawe bebezama ukungihleba ngoba besibahleba ngeZulu nothisha wami esikoleni. Ngithi bona bakhuluma eFree State eGauteng bakhuluma isiSuthu. So kwiclass leZulu ke siyahleba no Mr Mkhize uthisha wami no Mrs Zungu. Nabo futhi bayalala kodwa siyabahleke eceleni so nabo futhi basheshe bafunda iZulu mina ngilalela isiSuthu ngoba nabo futhi babefunda iZulu. So akaze ube nesimo mhlawumbe ukuthi siyangena wena 15 ngabi nanoma uthola ukuthi abantu bakhulume baze baqede bekazi ukuthi uyezwa ubhekana naleyo nkinga. Many times mnganami yazi where was ngiseThekwini nginyuke 15 100% nginyuke 15 nazi intombilane are still young zahleba bathi hayi indoda la yinhle kodwa yabona imfishane bahleba bayaqhubeka sekufika ke lapho uvula uvula umnyango ngithi I know ngiyabonga kakhulu bosisi sophinda sibonane ngiphuma
ubona la esibukweni ngoba usubona usuphuma eliftini cishe baqoleka awuphethu yo maya ngicela ukuhlehla ke mfethu nawe mina nje ukuba honest wena ngicabanga ukuthi ngonyaka kuzoba ama elections ka2021 I saw the guy vele eqhamuka kuma pages Popman News Chris Pappas for mayor yabona nje ngithi mina ubaba nje lo manje ngena umlungu okay so kushuthi khona bambhalele lo mlungu lento le ayilokhuzayo uqhamuka lo muntu oqhamuke sevumbuka nje kanje then hayi ngithi hayi mhlawumbe uyikhulumela nje ngoba enza mhlawumbe ku social media khona umuntu omtshelayo bese eyitranslate sengiyaqandana nawe ke after my elections nakho seniwinile and then uyakhuluma I'm like this guy is fluent esiZulwini at the same time uyakwazi nokusibhala ngifuna ke sihlehleke manje siye ekhaya emuva la uqhamuka khona le kwaZulu ke siyisithi insizwe zalo ubani mawusichatha nje empandeni izithini mhlawumbe ibongelo zikababa wakho mazikhona indlela abambiza ngayo uzalwa kuphi uzalwa ubani so ubaba uMike okay Michael I think umlando umndeni wakhe waqhamuka eGreece okay so great grandfather wami great grandfather wami wasuka lapho babalekele impi yakhona okay World War II all right bafika lana baya eWhite River ngaseNasibet eMbombela all right so bakhula lapho ke bese ke umkhulu yena ke wathenga iplaza lana eMoe River ubaba ngesikhathi waqeda ukufunda euniversity wafika ke wangena eplazini lababa wakhe okay umama isibongo sakhe wakaMeyer MEYER shuthi isibongo samaJerman all right yena ube nomkhulu oyedwa ubelwa for ama Nazis amaGerman okay lo munye ke ubhuti ubelwa for ama Allied lokushuthi laba abanye omunye wabalekela wayohlala eKenya umkhulu omdala wama weza la eSouth Africa eThekwini okay so umlando wami is Germany neGreek okay angithi kunalento eSouth Africa ukuthi bonke abantu bacabanga ukuthi abantu abelungu they phuma kwi ama England ama Dutch ama Netherlands okay kodwa cha umndeni wami is Greek neGerman all right so bafika lana ke so shuthi ke mina I think sengiwe 4th generation kuba eSouth Africa all right kuya ni family yakho mfethu so uma ke wena nakhuvula amehlo nje umncane ungangabe ibanathi laba uwavula kuyiphi environment ukhulele kuphi indawo leyo so ngakhulela emakhaya kunendawo ebizwa ngaseNtaba Mhlophe eHlathkhulu Scott ngase-Scott so ngakhulela khona eMoe River futhi idolobha elincane so ikusekhaya lapho but indaweni esemakhaya ama rural areas ngakhula nabafowethu ababesebenza emaplazini endaweni ehlukile abanye baba basakhona abanye sebeshonile ngendlela ezifo lezi sithola emakhaya abanye sebethuthile bahlala eThekwini eGoli in those areas kodwa bekuyindawo ethulile endaweni zasemakhaya indawo lapho abantu bayafunda ukuhlonipha ngendlela ehlukile kunasemadolobheni ngikhule nosisi wami futhi omncane usisi igama lakhe Elizabeth nibangaki ekhaya sibabili uyena omncane kunami 4 years so and asifani but so besixoxe lezi asifani ngendlela but so ngakhulela khona emaplazini ngaseHlathkhulu mfethu so kunalento ekhona ukubona mawukhula ukuthi uyakwazi ukumbona lo ukuthi uphumela okushini ungosayinto naselokishini noma yini iziphi izinto okanye ama values noma indlela oyichaza ngayo ichaza njengomfana wasemakhaya uyichaza njengomuntu obe ne-influence yelokisho ichaza njengomuntu obe umuntu wasesilungwini mawuchaza uChris Pappas umchaza njengomfana wakuphi so angeke ngibalekele ukuthi ngafunda nabelungu abaningi so lokho kukhona kumina but I think into engayitha ngafundiswa noma ngakhula ngayo emakhaya number 1 ukuhlonipha umunye umuntu noma ungazwani naye kodwa umhlonipha kwesibili ukuhlonipha abantu abakhulile noma bajezisa noma bakuthume endaweni ungafuni ukwenza leyo nto whatever it is but umuntu omkhulu umuntu okhulile uyamhlonipha wesithathu ke ngicabanga ukuthi yabo emalokishini ema suburbs
abantu bayathanda ukuba nempi yabo uma ungazwani nomuntu shuthi ke sewe enemy yakho noma makunenkinga kufanele kuba nomsindo emakhaya kuhlalwa phansi kuyakhulunywa kuba nomhlahlandlela so nami ngendlela engiphila ngayo even if ngingazwani nomuntu noma wenza into engiphoxayo noma engicindezela ngizokhuluma naye qala isihlale phansi zama ukuba nendlela eyaphambili ngesingisi sizothi compromise so I think izona izinto engiyithatha lapha and also yabo uma usemakhaya usebenza nalokho khona makuphula imoto fanele uyilungise leya moto ngalokho khona nje lapho awukwazi nje usheshe uphume uye workshop wara uyothenga iplan fanele uyenze so nami futhi ngendlela even ngendlela engiphatha umasipala uzophuka ugandaganda ama officials bafuna ukuthenga ugandaganda omusha same time ithi no bafowethu asikwazi ukwenza njalo asilungise lo ugandaganda ngoba le amali esisaveayo sizokwazi ukufaka kwenye into so ezinye izinto engafunda I think ukukhula nabantu abamnyama emakhaya and also nabelungu emadolobheni kwangifundisa ukubona mhlawumbe umhlaba ngendlela embili and then ngiyakwazi ke ukuthi noma ngiyacabanga ukuthi ngiyakwazi ukuthi ngizama ukwahlanganisa ngoba sonke sikhule ngendlela ehlukile doesn't make it right doesn't make it wrong yabo indlela safundiswa ngazo and sometimes abantu bayaxabana because bayabona mhlaba ababonisani noma ngendlela bafuna ukuphendula noma isixazululo abanalo ayifani sometimes fanele uwahlanganise lemibono yabantu ngoba vele sonke sihlala ndawonye la but manje enye meya engifuna uyithola ngoba yazi kade ngixoxe ezolo ukuthi mhlawumbe sometimes nathi siyayidinga into ecishe ibe therapy for example isekelo okanye into engiyaziyo ngazi ukukhula kubantu abamnyama kuphela and then wena nginenhlanhla namhlanje ukuthi nginomuntu oyiphethe zombili lezi inhlangothi ongagcini ngokusho kuphela ngiyakwazi ukuprove ukuthi lezi izinto zaziyo so uma ubheka yini thina esingayi-understand more especially esuke sikhula ngokwesayide elilodwa whether umlungu ongakaze alithola ithuba lokuthi ahlale nabantu abamnyama noma umuntu omnyama ongakaze alithola ithuba lokuthi ahlale nomlungu ukuthi ucabanga ukuthi kuphi la esisala khona and namhlanje ngijabula kakhulu ukuthi ngikhuluma nomuntu ozazi zombili lezi inhlaka ukusebenza kwakhona I think from this side labelungu ngizobahlanganisa sonke isilungu amabhuno bonke abantu I think thina lapho esifanele senza kangcono ilento yomphakathi ngingathi ubuntu but ukusebenzela umphakathi ikakhulukazi abantu basebenzela imindeni yabo noma ibusiness yabo bane view evalelekile akusho ukuthi abafuna ukusiza omunye abazi but it's just ukuthi babheka impilo yabo then masikhuluma ngabantu abamnyama abayithanda conflict ngiyayibona emsebenzini so shuthi ke mhlawumbe wena usebenzela mina ngiyabona ukuthi umsebenzi wakho awuwenzi but ngeke ngifike kuwena ngizokutshela ukuthi impongos lungisa lana mfowethu umsebenzi wakho awuwenzi because ngibona ukuthi abantu abamnyama bathanda ukuba nalempi noma iconflict emsebenzini lokho kudala ukuthi izinye izinto abantu bathi cha ngcono ngithule ngingasho lutho ngoba ngiyasaba for whatever reason but uma ufuna ukubona iprogress uma ufuna ukubona into ilungiswa fanele uxoxe nomuntu sometimes it's not going to be comfortable sometimes kuzoba nempi noma kuzoba nalento engaphatheki kahle kodwa fanele uhlale uyixoxe ukuze ukwazi uqhubekela phambili so I think between there's many more things but izona izinto eziqhamuka ezilokhuzana because wena ke kuwena uphila kanjani kwi-stay beside ukubume sengicabanga nje njengomuntu owazi lezi zinto ngozombili because kumina kulula ukuthi yabelungu basibhedela nani so wena kuwena uphila kanjani ukwi-space esithi awukwazi ukukhuluma lelizwi ligcwala uthola ukuthi itsida mhlambe kumele ugxeke into yethu as black people kodwa awukwazi ukuyigxeka ngokugcwele ngoba sokujaha uma kumele ugxeke abamlungu bazothi usudayisile lokusana uphila kanjani ke lokusana kuleyo mpilo yesikhathi esinjalo so it's umthwalo loyo but at the same time
ebon siyizwe elisha futhi so mhlambe after 100 years sizokwazi ukuhlala phansi sikhuluma lezi izinto lezi but it's only been 30 years of democracy 30 years ukuthi abantu bayakwazi ukuhlala sixoxe kanje so kuumthwalo but kungathi uthunyiwe futhi uwenza lezi zinto. I'll give you a small example. Abalimi laba baseKhartouf babelwa nama taxi association no driver bamatekisi ngendlela lesifo yesamatele so kunalento lapho kuspraywa khona imoto ngoba bazama ukusiza ngalesifo lesi igciwane leyana but abakhulumanga ne-taxi association so manje o-driver bayamiswa ukuze bathele imoto zabo ubulala legciwane leli kodwa bekufanele abalimi babiza i-taxi association bathi bafethu nansi into esizoyenza okay sesayibona-ke siyakwazi ukwenza but wavela kwasuka impi ngoba abalimi bona bacabanga benza into right yokubulala leli gciwane amatekisi bona vele bawenza umsebenzi wabo bathutha abantu but because abakhulumanga and manje abelungu kala babecabanga ukuthi hayi yabona laba bayadelela namba osomatekisi bathi hey yabona labelungu bayasitshela and so you have that thing kodwa uma bahlalisa ukuthi bafowethu abalimi bazaba ukwenza lokho osomatekisi 1 2 3 abantu bayebona okay kahle nina nivikela laba abagibela amatekisi ngoba bazosebenza lana uma kulahlekela amathuba omsebenzi shuthi ke nathi ngeke sikwazi ukuthutha abantu kulezi indawo it's a conversation yabo yonke into fanele ba ingxoxo abanye bafika nama agenda because bayazi ukuthi mabeqhubeka bahlukanisa abantu bangazama ukubasondela kwinto eyodwa noma mhlambe imbono eyodwa noma cishe ifana because we'll never always have the same thing kodwa kunabanye abaphila ngokuhlukanisa abantu bayafuna ukuthi umZulu aphila njengomZulu engaboni nje engahlangene nomunye umuntu kunomuntu ufuna ukuthi ibhunu liphila njengebhunu umuntu omnyama you'll hear it kunabantu bazothi hayi simela abantu abamnyama sikhulumela abantu abamnyama because why i-agenda yabo ukuhlukanisa abantu abafuni ukuthi sizwane sibonisane siba nama compromise sibone ukuthi singakhulisa izwe lethu idolobho lethu umphakathi wethu ngokubonisana ngokukhuluma inkinga ezikhona noma ukukhuluma izinto ezihlukile kuthina manje Mayor akaze uqondani because mina nganga ikhona even kuyilokhuzana yakho kwenye izinto akade uyiphusha uyisebenza kube khona umuntu ozothi hey this guy is good yabo uyayishaya lento yakhe lo mjito lokhuzana but iqembu don't you think ukuthi ipolitiki mase senihamba ngena kuyona iyanidiverta okanye yanidilute into nina eniyonto ukuthi sengizongena ngaphansi kweqembu le-Democratic Alliance or else iqembu le-ANC iqembu neqembu linezinto as iqembu esilibuka ngalo thina singaphandle and then bese umuntu ozongena eqenjini angenzela ukuthi upure and wonke umuntu uyakholwa this person angayishintsha into but mase sengene ngaphansi kwe-political party ezinye zezinto seziyenze sekumele udefende uma kuke kwaphuma umuntu racist mhlambe from iqembu lakho and then kumele udefend mhlambe leyo nto or else kumele uzame ukuyibeka ngendlela ezozwakala kodwa yena ebeyenza leyo nto eyisho ngenhlazo don't you think ukuthi kukhona la ipolitiki nani ni compromise khona as abantu ufika uChris Papa sozothandwa abantu kodwa bese bethi hey kodwa indawo kuyona Mjida akuyona indawo eright no 100% ngiyavuma and kumaqembu wonke but i-system lesi sebenza kuyona alright ungasho futhi kune business mhlambe usebenzela ibank ethize and uyabona ukuthi cha le bank le ishaya abantu abahluphekile kodwa ngisebenza kuyona so ngizothineka umuntu mayefika lapho kule bank ngibe ngiyazi ukuthi ukhona umsebenzi omuhle siwenzayo but kukhona la ngingavumelana khona so ngingashintsha kanjani lesi simo lesi ngingayivumelana khona ngakho and ngingayenza kangcono lapho senza kahle khona so in the same point even we DA angivumi kukhona lapha ngingavumi khona alright but because i-system le engisebenze ngiyayihlonipha futhi lapho ngizolwa khona noma lapho ngizobanga umsindo khona it's internally ngizamashintsha le uthini kodwa umuntu othi siyakuthanda Chris Hambo awukuyimele nje ubuwena then will follow you uzokwenza njani uma uyijala but i-system yethu ayivumi leyo sisebenza ngama political cha wena as a person asakhuluma ngeparty nje siyayixoxela ngoba namhlanje angikumemile nje ngeqembu akumemile nje ngoba nje esiningi nje siyaphela yabo mawungazi uzimele nje lapha ungawarisha ngepolitiki yenhlangano nama branch nama lo muntu angazwani nalo muntu lo kunemigomo ethize sekukhulunywa into Free State sekufanele uyidefend hey Mayor siyahamba face so yaba nje ke nakho ke usungena kulento
engihlezi ngitshela abantu abayikhona bangisho ukuthi angiyithandi ukungena ey'ntweni ze-politics ngingathanda nje ukukhanda wonke lama controversy akhona but angisoze nangelilodwa ilanga ngikusho futhi phambi kwamakamera kusoze isho kafika abantu ethi uyangicela ukuthi awukunyukele phezulu esigxobeni sesithemba ukuthi uzasilekelela la angisoze uyikhetha kanjani mfethu lento eyenza ukuthi nibe ne-stress esingaka ukuthi ke manje ungene kwipolitiki mfethu? So njengomshilo ukuthi sine system yokuphatha uhulumeni la eSouth Africa. Lapho ungena as independent noma ungena as iqembu lepolitiki. Sazi ukuthi lento ama independent ayisebenzi kakhulu. Okay. Abantu bajwayela amaqembu epolitiki noma bayawathanda noma abawathandi but sebejwayela isystem. So njengomuntu ngithi yazi ukuthi ngafunda i-town planning. Okay. So e-university. So vela lento ye development, lento yokwakha, lento yokulungisa, lento yokuplana, into engiyithandayo. Okay. Mangibona idolobha lami liyawa. Mangibona imphakathi abantu abahluphekile, mangibona ukuthi cha kodwa lento why ingalungiswa. Okay. Ngathi no cha nami fanele ngiyafuna ukuthi ngiba nesikhala empilweni yami lapho ngikwazi ukuthi ngiyazinikela emphakathini. And i-system ithi mawufuna ukwenza njalo fanele ungene kwipolitiki. Yilapho ke usuyabheka amaqembu epolitiki ukuthi okay iyiphi yona ngimgomo yabo noma ingimgomo yabo esondelene kunalento engifuna ukuyenza mina as umuntu ufuna ukusiza umphakathi. Mina angi-interested kakhulu, angikho interested kwipolitiki le ka-national ko-parliament izinto enjalo. Ngoba umsebenzi wenziwa la ku-local government. Umuntu osika utshani, umuntu olungisa umgwaqo, ama-street light, makuhamba amanzi awuboni ukuthi umnational uyafika. So uqale as a member ye-DA noma khona ama-parties amanye wakwaqala wabakuwona mhlambe before ube-DA? Ngaqala kwi-COPE student movement. So kahle ngaqala kwe-ANC Youth League but I never had membership lapho. Just ukuthi bengizi-identify njengomuntu lapho. You know uyithanda ngenkathi kwi-ANC Youth League? I was young, my friend. Bengithanda lento ye-revolution lokuthi liberation. Because esikoleni abanye babengicindezela because benginabangani abaningi abamnyama. So bengibona ngathi okay cha shuthi ke because nginabangani abamnyama. I was young, I was like 16 17 yabona. Ngoba nginabangani abamnyama abaningi. Shuthi ke mina fanele ngingene la because bathi inhlangano yabantu abamnyama. So that was it mainly. Ngasuka ke ngesikhathi saka Julius Malema ngizibona ukuthi okay sengiyacindezwela because isikhumba sami simhlophe lo muntu lo akangifuni kule nhlangano and inhlangano ayingidefend. Mina ngifuna inhlangano ezomukela bonke abantu. So ngayeka ke lapho ngaqala ne-COPE student movement. Why membership? Bengine membership lapho. Ilapho ngaqala ukuba involved kwipolitiki. Ngingazi yazi I only knew there was two political parties, i-IFP ne-ANC. Ngisuke esikoleni DA bengazi COPE bonke labo bantu. So then I got involved at University of Pretoria. Truth yambonga uThera Lekota ukuthi wayerecruiter. Fanele ngibonge in his absence. Okay. So wangena njalo ke. So ngena kanjalo and again it wasn't ukuthi into ngahamba ngayoyibheka. Abafowethu bengifunda nabo abaningi babo babe heavily involved imndeni yabo babe involved kwipolitiki. So shooting ngesikhathi ANC ne-COPE split. Nabo kushuthi futhi imndeni yabo ama-structures baqala and then they started recruiting. Ngarecruitwa ke lapho and ngingazi futhi ngalento yokuthi ama-political parties ama-principles anemgomo nama-vision what but ngaqala ukufunda because then I used to go to branch meetings izinto enjalo ngathi cha fanele ngifunda ngalento. Sengaqala ukufunda imigomo ama-vision ama-policies yonke leyo nto. And ngakhethwa ukuba i-SRC. I-portfolio yami it was academic affairs. So shuthi ke bekuyileso sikhathi lapho kwaqala ukusukuma lento ye-Fees Must Fall. So I was just before u-Fees Must Fall. But nathi besilwela lento ye-financial exclusion. Ngaleso sikhathi ukuthi abantu bavalelwe ngaphandle because abakwazi ukukhokha. Sabantu ama-marsh kanjalo but besino ne-SRC sokubambisana. Bekuyi iSASCO enye inhlangano yamabhunu lapha ePretoria. iDASO iDA iCOPE nePASMA Pan African Congress. So besine ne-coalition SRC lapha. And then saqeda ke term
and then bekunesikhathi lapho i-university nama-students babefuna ukuqala i-constitution yama-students kabusha. Okay. So for 1 year ukhetho ubungekho for i-SRC. So ngabamba as u-president we-SRC yase-University of Pretoria uqinisekisa ukuthi i-constitution bayiqala kabusha kuleso sikhathi. So I was the interim temporary student council president lapha. Yeah, so that was my politics. Enye ke engifuna uyi-check Meya mawuhamba ke manje ula emngeni ngoba ayikho into ekade ngihleka nje uma uthi ubuka i-TV yabo ubona i-poet like hayibonayi lento esasiyilwela ikhona yonke indawo namhlanje awunalo ushintsho sinezilothe ezinkulu manje emsakazweni emkhulu nani nathi masibuka back siyasho ukuthi hayibo lento esasicela ngayo yonke amandla ukuthi poetry ayibonakale isikhona iziphi izinto othi mawusuhleli ethu phansi usho ukuthi wow usuwedwa kangihleka nje sinenye event ngoDecember ngazi ngagoqizana sengibuka kugcwele kukuhle I'm like wow siyabonga sayenza ngempela lento yenza iziphi izinto othi mfethu mawusuhleli noma udrive ebusuku ukuthi athi ngidrive around ngime nje ke ngibuke ngisho ukuthi wow I made it iziphi izinto othi mawuhlele emngeni usho ukuthi hey mfethu hayi cha ngizamile ngiyindoda ngizobuyela e-university qala. Okay. Because iyangisiza lento mangine depression ukuthi cha today bekunzima. Yeah. Fanele ukhumbule izinto ezizokuphakamisa. Okay. So e-university i-library yakhona ibivala ngo-8-9 kanjalo. Okay. So iy'ngane lezi ebezingena wifi eziqhamuke endawo emakhaya ahluphekile ngo-9 bebengakwazi ukufunda babebuyela lapha abahlala khona no wifi no books no printing lutho. Salwa ke sathi cha akunabulungiswa lokho i-library fanele iba 24 hours ingane izikhethele kuyofunda ihambe mayihambe ifike mayifike salwa egcineni i-university management bavula i-library 24 hours sathi siwinile one thing and because mina bengiyi-academic affairs lapha ngiphatha ama-academics bekuyi-project yami leya kwaqhamuka enye into-ke ukuthi amabhasi wona agcina ngo-10. Yes. Kodwa i-library u-24 hours so iy'ngane bezisuka e-library ngabo-11 12 1 ekuseni sebefundile bekrema bahamba ngey'nyawo baya lapha bahlala khona bakhuthazwe endleleni abantu besifazane bedlwengule endleleni sathi ayicha sikwazi ukuvuma lento salwa futhi ukuthi amabhasi nawo kufanele ube 24 hours salwa sawina so lokho kwangikhombisa ukuthi ipolitiki uma uyisebenzisa kahle isikhundla uma uyisebenzisa kahle inamandla yokwenza ushintsho abanye bangagcwalisa amakhukho abo bangabakha imizi yabo whatever it is bangafaka iy'ntombi zabo emkhandlwini or whatever uma ngibuyela la kunama mancane lama program but kumunye umuntu izinkulu lokho kusika kotshani ukukhanyiso kwama street lights ukuba clean kwedolobha umsebenzi lo fanele nguwenze ezumeya. Okay. So angikwazi ukuncoma lo msebenzi fanele nguwe ngoba into yakho uma ufisha ukuthi uyabhokota. That's the thing. So omunye umuntu uzothi lama program ezincane but kumina zinkulu. Okay. So iyokuqala ke angithi ngiyathanda uku-engage nabantu ama program ami la ukukhuluma nathi izimbizo ngiyathanda ukuya ebantwini ngiyathanda ukuthola i-feedback ngoba egcine ngithunyiwe ukwenza umsebenzi. So bekune khuluma nathi meeting eHowick West sihlanganisa abantu abakhubazekile. Okay. And basitshela ngempilo zabo imbono yabo inkinga zabo. And bekunomunye usisi waqhamuka lapho uhlala kaHaza. Okay. And wafika uzofaka imbono yabo. Uyasukuma ke and akwazi ukukhuluma. Mhlambe for 3-4 minutes wakhala samthulisa wagcina ekhuluma asitshele ngendaba zakhe. Wathi Meya ngiphila impilo enzima kahle. Okay. Nginezingane ezu3 ekhaya eyodwa eyami eyodwa kaSisi eyodwa eyamakhelwane. Okay. Lezi ngane nami siphila nge-grant disability. Kepha every day ngigibela itekisi ngiye eHowick ngiyofuna umsebenzi. Kodwa ngihlala emotweni abantu bangibuka kabi. Bafuna ukuhlala duze kwami. Ngithi kungani ke bangafuni bathi yazi nginenkinga disability yami ukuthi ngiyazichamela. Angikwazi ukucontrol yeah shothi ke lokho udala ukuthi nginuke isikhathi sonke so kahle ngidinga ukuthenga noma kuba nama pampers lawa abantu abakhulile
kodwa fanele ngikhethe ukuthi ngizothenga ukudla kwezingane noma ngizozithengela ama-pampers. Obviously ngizothenga ukudla kwezingane, kodwa lokho kudala enye inkinga empilweni yami ukuthi ngiyanuka zonke lezo zinto. Kusuka lapho ke umkhandlo sathatha isinqumo noma ngafaka ibudget ukuthengela abantu abakhulile and abakhubazekile ama-pampers, noma kusona umsebenzi wethu as umkhandlo. Kuwumsebenzi ka-Department of Health, kuwumsebenzi ka-Department of DSD. Kodwa ke sithe uma sinalama program lawo kuyokhuluma nomphakathi and kunento enje evelayo kukuthina njengabaholi ukuthi no cha bafowethu kulungile ukuthi umuntu uzongithethisa ukuthi angikwazanga ukulungisa imigwaqo yonke ngesikhathi esisodwa, kodwa ngime ngazi ukuthi ngathatha imali encane kuma projects lawo emigwaqo ngafaka kubantu abakhubazekile. Namhlanje ungaya lapho kompumi kwi office le social development yomkhandlu and uyakwazi ukuthola ama-pampers for abantu abakhulile, because ukulalela abantu, ukubona amandla akho njengosopolitiki and ukushintsha isimo somkhandlu. Program yesibili ke i-program le yogogo nomkhulu abahlala emakhaya, ikakhulukazi emaplazini. So abaningi babo bahlaleni izindlini zodaka. Kunesimo ezihlukile for amaplaza ahlukile, and kodwa egcineni akukho right ukuthi umuntu okhulile 30 years after i-democracy umagnet kuwe indlu yakhe. Amandla noma umthetho uthi i-Department of Human Settlements Province National ibona fanele bakhe imizi, kodwa ngeke njengomholi njengomuntu onozwelo ohlonipha abantu abakhulile, ngithi ngishilo eqaleni ukuthi ngasuka endaweni enjalo, ngibheke isimo esinje ngingazami ukulungisa. So sine program ibizwa nge-Mud House Eradication Program. Alright. Every year siyaxhasa between 9 and 12 people, imindeni ewu-9 to 12, but abantu abakhubazekile noma abantu abakhulile emaplazini sibanika i-building material ekwakha u-2 room. Umthetho awuvuma ukuthi ngingene kwiplaza lomlungu ngiyokwakha umuzi, but ayikho into engivimbile ukuhamba ne-building material engango-2 room ukuyonika ugogo noma umkhulu laphana bese-ke ingane zakhe ziyamakhela umuzi. So sine program enjalo ngenxa yokuthi saya emaplazini salalela, sabona isimo esiphuthumayo and futhi ebuhlungu and sa respond. But ihlezi khona nje le salayo lapha emaplazini ukuthi bayanqaba abelungu lapha ukuthi abantu bakwazi ukulungisa izindlu zabo, thola mayiwile kuthiwa kumele uyiyeke kanjani. Ikuphi la usohambe khona wahlala phansi khona ukuthi bafethu anikahle phela manje ukwenza lento ithini yini engisengena izama kuloko. So angiqalela sithi lokho kwenzekela ku wrong. Okay. Akunabuntu and akukhombisa ukuhlonipha and kwehlisa isithunzi somunye umuntu ngathi uyisilwane. Akukhombisa ukuthi umuntu umbona njengomuntu. Okay. And siyawazi umlando wethu njengezwe, it doesn't mean it's right. Lapho singenela khona sometimes inkinga ikuba i-communication ngoba isimo nesimo esihlukile. Umlimi uzothi bafethu hayi ukuthi angifuni ukuthi ngikusize, kodwa yabona le ndawo la nakhe khona ngizocela ukuthi kube 100 meters nje sikubeke la for whatever reason. Yabona ukuthi kunenkomo, kunemoto, ngizokwakhela nomuzi, but ngicela ukuthi usuke la ngikubeke nje la. Amathuna for omkhulu nogogo cha sizowahlonipha, sizobiya kahle, ngeke sikuvimbe, but for whatever isimo. Lapho kuba lula ngoba uhlalisa abantu phansi, uyabakhulumisa and abantu sebeyabona ukuthi okay kahle kahle sifuna into eyodwa. Kwese kuba le yesibili ukuthi kunomndeni and bakhethile banoma bavumile bathi cha asafuna ukuhlala lana emaplazini, cela ukuthi sakhele umuzi eHowick or whatever. Umlimi uyavuma ke bakhele umuzi eHowick West, eMpophomeni, wherever it is, umndeni uyasuka uyohlala khona. Bese ke after mhlambe 5 years 10 years kunomuntu obuyayo lapha, bese uthi no umlungu uyangihlukumeza akafuni ukuthi ngihlale lana, kodwa kunemvumelwano between umndeni vele and sebesukile. Lapho ke fanele singenele khona sichaze ukuthi I think uformer mayor uSokhela, yes, ngakayenza leya coverage. Yeah. Kahle kahle bekuyintombi yakhe bonithumile lapha, a whole long story, but egcineni sayilandela. It was on Ukhozi FM, I remember. Bebengibuza ukhosini. Ngabachazela ukuthi lo muntu lona umndeni wakhe basayina. Yes. Ukuthi ngenze video, khona ivideo yami nje ngangaba. Yes sir. 10 angazi something like that.
umndeni ibona bafonele mina bathi Mayor lo sisi lo uyabheda umndeni sakhethela thina sonke kuyohlala sathola nomuzi kwenye indawo lo sisi lo ubanga inkinga so there's those issues then kunalezi ezibhlungu futhi lapho nje umlungu weplaza and it's not just umlungu ngoba bakhona nabantu abamnyama eDark abagcindezela abantu abamnyama kunamandiya futhi eNottingham abenza into enjalo so it's not just abelungu yebo abelungu baningi abakwenza lokho but bakhona abanye nje abafuna ukubona umuntu njengomuntu especially umuntu okholile onganamandla nje ukuthutha impilo yakhe problem esinayo ukuthi umthetho uvikela lo muntu uvikela lo mphathi wendawo umlungu wendawo weplaza umthetho uthi cha umhlaba owakhe awukwazi ungena uwenza into umhlaba wakhe because kulomthetho futhi uvikela wena ohlala eHowick or eMpophumeni whatever ukuthi mina ngikwazi ungena egcekeni lapho ngizenzele so sihlala kulesimo lesi ukuthi abantu babheke thina njengo local government ukusiza but umthetho ukulungisa uhlela ku national ingakho ngithi banika abantu abazokhuluma bathi masikhulume ngepolitiki bazothi DA yenzani abantu ebelunga emaplaza ngibuza ukuthi umthetho for 30 years ngabe nushintshile ku national kodwa nushintshanga for 30 years so inkinga yabo le inkinga ethina sonke nje ngoba ngeke sithi hayi sidedele nje sithi kunogogo hluphekile emaplaza cha ngisho yebo national ukuthi usho inkinga yabo ngempela manje phela ngithi umthetho womhlaba asuwenzi lana so abanye abantu uzobona umkhankaso yeza manje for 2026 local government abantu bazobekhankasa lana ngezinto ezingathinti bona bazothi hayi abantu abangaphandle ama foreign fanele sibakhiphe ungena apho local government lapho kunamasosha kune SAPS kune immigration kuna yonke into ehlele ku national so futhi bazokhankasa ngento emotional la local kodwa ngesikhathi sokhetho omkhulu babengakhankasi ngaleyo nto so that's the thing so ngibuyela kulento yamaplazini if thina besinamandla as a local government ukwenza lezi zinto bekuzoba lula ukukwenza but angikwazi ungena kumhlaba womunye the same way angikwazi ungena egcekeni lapho ngivele ngifaka itoilet ngithi no ngenkani ngizokwenza lokho noma Mpongosi lapha kwakho kunento oyenza ngingena ke ngenkani manje ngizoyenza lento lo mthetho uvikela wena kwakho uvikela umlimi lapho emhlabeni wakhe it doesn't make it right but siyadinga ukuthi uhulumeni omkhulu eParliament lapho umthetho bawenza khona ukuthi basinika lawo amandla ukushintsha bekune case la eMshwathi okay I can't remember the name of the case but bekune case la and abahlali bayinile leya case and inkantolo ithe uhulumeni kufanele aletha ama services kulabantu abahlala emaplazini but inkantolo ayishongo ukuthi kanjani because uma uyofaka ama services and bazokutshela lapho uZondi la eMshwathi mayor bakhona bazokutshela uma bezama ukuyofaka ama services vele kuvalwa isango so umlimi ukuthi kulungile ngingawafaka ama services kodwa nizofika kanjani lapho ngoba umthetho uthi ngiyakwazi ukuvala umgwaqo lo kuseplazini lami so inkantolo isifeke inkingeni ukuthi fanele silethe ama services kanjani so lethe ngebhanway kanjani yo meya mfethu lena ke manga mina nje ibisicelo sami siyeka amapolitiki siyeke yonke lento le uthola ukuthi ngibe nento ethi let me invite mhlawumbe abantu basemaplazini ngolunye losuku kube bona sibalandile and then mhlambe sicele wena usitholele mhlambe ama owners from ama plaza ke sibe ne meeting yabo into sizeyajwayele ama public meeting asezakhandwa ngazuthi kumele konyuselwana imoya noma kucatshana la esingakwazi ukuthi senze meeting engayizama mina ukuyorganize la sokwenza meeting kube khona ama leaders ukuthi wona ngeke ngazi ngatholana but I know ukuthi umphakathi ngoba uhlezi usibhalela even egcineni siyabonga siyacela ningenele la esingafika sihlaleni khona phansi bakumele kuphuzwa amanzi noma kukhiwa ama patches esihlahleni ke sixoxe ngezinto sizwe uvo lama owner nawa chaze kuchaze nanabantu sibuke ukuthi yini engaphuma do you think ingayinto engenza into ecishe nale no singawenza njalo ngibona ukuthi ngasho eqaleni ukuthi mina ngendlela ngakhula ngayo ukuthi makunento fanele uhlale phansi uyixoxe akusho ukuthi nizophuma nesixazululo esiphelele noma nembono efanayo but kubalekile because yazi ngicela ngicabanga lento yokuthi bas indlela nina bosopolitiki ngikhuluma kahle ngoba ngikhuluma nomunye wabo la sopolitiki ukuthi seniguqule kwangazuthi
lento racism too much mase ngifika kodwa thina egroundini sihleli sonke kodwa nina nisifida lento ukuthi saze sihlukana kangaka kodwa masivalile ngicabanga nomngane wami ongilungisela ama rim lapha oyibhune eMaritzburg ukuthi size sifonelane siyacheckana nani but nina mase sibuka TV sekumele ngibe nestatus ekuzozizwa ukuthi sekumele ngimgadle kodwa umngane wami kusasa kuzobe senginayo silungisa kanjani lezi zinto mawuyicabanga nje mama ngadlula kuzona bengichazela Mpongose kulento ukuthi kunabantu eSouth Africa abaphila ngalento yokuhlukanisa abantu i-racism ikhona eSouth Africa yes but hayi ngendlela babeka ngayo echazwa ngayo even nalento yasemaplazini zikhona izinkinga emaplazini but akukhulu njengaba abanye bayibeka ungaya emaplazini kwezinye indawo abalimi nabasebenzi bazizwana ingane zabo zidlala ndawonye umlimi bakhela abantu izindlu kufaka ama scholarship enganeni whatever it is and abantu baphila kahle but because yes siyinkinga thina as politicians no because bakhona abantu bazothi hey cha fanele sivikelane ngoba singamazulu manje sinexhaza nje phuma cabanga uya engaging amnandi ku-interview kodwa khona umuntu ozobe sehleli phansi ethi hayi kukuthi sekumele kuphile kulokhu zathi angazi le nto bese uthi ngalunga kanye manje ngangayifunda sengiyifundiswa yithuthuthi because I'm into motorbikes so ugibela neyinhlanga zonke siyaxoxa sama-partners manigibela i-brand eyodwa isithuthuthi nana mase ngibuka iy'ndaba ntambama sezingitshela ukuthi le nto le sekumele iphume iye lapha ake sishontshe meya la kuma-questions nje ambalwa mfethu bese siyadlula kona njengamanje uthi usiyethemba Poyinandi Vilakazi lapha umbuzo uthi wagcina nini nendaba ye-SIU esangena emngeni futhi umehluko siyawubona edolobheni kodwa angikho happy wayekhala ngecorruption ye-ANC eqasha ngetiye nawe useyaliphuza leli tiye nokuthi labantwana abasebenza kanzima becleaner ababaqashi ngani lapha etechnical umbuzo wakhe indaba ye-SIU uthi yagcina iphelelepi because ngiyakhumbula impela ukuthi wawumagange ngendaba ye-SIU kodwa asiwabona ama-results ayo sure so angiqale khona so i-SIU iyafika yasinika i-report yabo okay kwathatha isikhathi esincane nje ukuthi sikwazi ukuyi-implement because umkhandlu omdala bakhethe ukwenza i-investigation ngaphezu kwe-investigation for some reason that cost cishe 1.8 million kodwa bekufanele silinde leyo then kwaphuma ukuthi kunabantu abahlukile ababenza lento lena okay municipal manager wahamba some keep okay kune case yavulwa i-SIU kuyena i-ANC yakhetha kumdeploy eMangawungu eBloemfontein so ngazi kwabo ke lokho so yena uhambile ngenqamba bonke abantu ngamagama abantu abala emngeni bayabazi okay omunye washona ngesikhathi seCovid u-PMU manager washona ngesikhathi seCovid izinto eziningi zaqala lapho kulaba bawu2 kwesithathu ube u-roads manager naye futhi akasekho la emkhandlwini wakhetha ukuhamba ngesikhathi sesiqala lama process ediscipline kunomunye ke wayesebenza kagesi kodwa i-SIU bengathinti lento kagesi bekwenye enye into esitholile okay who was the other one workshop so abantu abaningi SCM supply chain okay HR all right bonke laba bantu sebehambile sabakhipha kwi system okay kunamankampani atholakala ukuthi nabo futhi there's one called Nguni Consulting okay Nguni Consulting akasasebenzi mawuhamba lapha eMultipurpose eMpophumeni uzobona ukuthi kuno retaining wall udonga lapho usuwile okay Nguni Consulting wayenza leya project not in Pophumeni Stadium. There's another project. Curry's Post. Okay. Begune emathuneni. Indlu yonogada ya 2.7 million. Nguni Consulting. Blacklistiwe akasasebenzi siyabajaha inkantolo ubuyisa leya mali. So yeah abantu bangathi ayikho into eyenzekala kodwa baningi abasebenzi abaxoshiwe la emsebenzini abekho lana. SCM HR PMU manager, municipal manager baningi abantu abaxoshiwe abanye kunama case of fraud or corruption avuliwe angazi ukujaha amankantolo ukuthi baqede umsebenzi wami ngosheshe but yonke into lapho and then kune project eyodwa lapho sakhetha ukuyolanda imali okay ukhumbula ukuthi uyolanda imali through inkantolo kuyabiza so angathola ukuthi umuntu untshontshe 300,000
but ukuye enkantolo kuzobiza 600,000. So enye into ufanele ukubona ukuthi ngolo 600,000 ngingalungisa imigwaqo ngifaka ama street lights nokujaha umuntu wantshontsho 300,000 ngone ngivule icase noma ngimxoshe emsebenzini. So yeah, baningi abantu abaxoshwe inqumo ithathile. So leyo qasha ngetiye uthi usuyaliphuza yini itiye labantu abasebenza abacleanani baqasha ngani lapha technical. So sinama program awu2 kunabasebenzi aba permanent ucleaner. Before I think beguna clean about 5 permanent in-game. Sanyusa by 11. So sekunabantu about 16 about permanent cleaning. So siqasha abantu about 11 ucleaner permanent. Bese ke kunabantu esizama ukubanika ama short term. Ushuthi umuntu udinga usizo laba baya rotate. So bakhona vela abanye abacleanayo but bayangena bayaphuma. Ngoba yilapho ke sifuna ukukhombisa ukuthi cha mhlawumbe ekhaya akwazi ukufaka isinkwe etafuleni kancane kungene umunye sizama ukusiza abantu abaningi but akusilona iqiniso ukuthi bonke ocleaner asibaqashanga permanent bakhona at least 11 ngaphezulu kwalabo babevele bekhona uma isimo semali somkhandlo siyalunga angithi sinalento kagesi eyinkinga siyakwazi ukuqasha ka futhi lokho uzanisanele kuseka Sharon Mchunu macingana uthi akunambuzo Nkosi yami phela nje ngicela umtshele wesiya ukuthi akabuyi ihlandla lesibili umazise futhi ukuthi ngizovota uthini mawuzomazwi umuntu okugqubhuzela ngiyabonga kakhulu ukuthi uyalibona ithemba kumina nomsebenzi wami uyawubona ininake njengabavoti enizokhetha ukuthi bawuzobuya ngoNovember. Wethu uthi omunye umthoko uthi awumbuza uthi indaba mawuthenga ugesi ama units angafani ugesi R100 ukhipha units ya 37.4 next week uma uthenga R100 ukhiphe u34.7 why ungami ku unit eyodwa uyena obuzayo lokho umfowethu umthoko. Sure. So ngiyabonga ngalembuzo ngizophendula kabili. Oqala ke uma uthenga u100 awu ibhokisi lakho ayikhombisi ama-rand ikhombisa into ebizwa ngama-kilowatt. So shuthi ke nama-kilowatt nama-rand is not 1 to 1. Shuthi ngabona ukuthi mhlawumbe i-kilowatt eyodwa iwu1.75 ukubiza kodwa ungayishintsha isystem ukuthi uma uthenga u100 nesystem yakho yakhombisa u100 but ugesi oyithola uyafana. Kwesibili ke kungcono uma uthenga ugesi eqaleni konyaka nokuthi uthenge kancane ngoba uEskom ngendlela bona abasicharge ngawo ugesi uma unyuka ngesibalo sagesi oyisebenzisayo bayakucharge bayakucharge ngalokho. So uma uzosebenzisa ugesi uzothenga ugesi wa R300 eqaleni konyaka uzobona ukuthi kuzoba ngcono ukuthi uthenge u100 manje bese uthenga u100 ngomhla ka15 uthenga u100 ngomhla ka27 because ugesi uyabiza ngesikhathi uma ufika at the end of the month. Awujabula ukuthi kodwa lo muntu lento ayibuzayo uyazi kangakanani ngiyamjafa ngalento so ngiyabonga kakhulu ukuthi uyathenga ugesi. Ngiyabonga kakhulu. Yes kune rising fan yami la kunokubonga sikhakhana uthi kungani sifonele baze basikhumbuza ukuthi siyovota kodwa mase kuqashwa asifonele nenzela into ebhlunga nje ukuthi nifonele abantu bekhumbuza ukuvota kodwa base kumele nibaqashe ngabaqasha nenzela into ebhlunga nje man. So fanele sihlukanise umsebenzi womkhandlo nomsebenzi weqembu lepolitiki. As iqembu lepolitiki angazi if abanye bayakwenza lokho but as iDA abantu siyabafonela siqinisekise ukuthi babhalisile kahle ukuvota sibakhumbuze ukuthi sekuzovota ngoNovember. Bese ke as umkhandlo ke sinomsebenzi ukurecruit abantu ukusebenza makunama position. I think inkinga yethu anfanele silungise but kuyinkinga ukuthi uma ukhipha iposition mhlambe for general work ugcina uthola ama application awu 3000. Ukushort list nje kuyinkinga ka 3000 because ukuthi mhlambe udinga imatric for leya position kuphela bangake nje abantu abane matric abazoqualify. Kusuka abantu naseMaritzburg bazogcwalisa nama CVs lapho so uthola 6000 for abo cleaner laba bengikhuluma ngawo laba abawu 11 sathola 8700 ama applications. So ngiyaxolisa if mhlambe wena umunye umuntu walo 8000 bafike la but sinabasebenzi about 3 ka HR. Ngeke sikwazi ukufonela wonke umuntu sithi siyaxolisa but kuyinto fanele sizame ukuthola isystem ezoyilungisa.
mfethu uthi umshengu uphumlani mina nginambuzo kuphela wempungose bengicela ukuthi abantu basemngeni bangalinge balenza iphutha lokubuyisela inhlangano yabantu abamnyama lapho emngeni Papas ne-DA benze kahle kakhulu uthini ngalothi ngabuyisela inhlangano yethu sabantu abamnyama ngizocitheba kuthi inhlangano yabantu abamnyama yakuthi ngizothi vele i-DA siyinhlangano yabantu abamnyama okay siyinhlangano yabelungu siyinhlangano yamakhaladi siyinhlangano yamandisi kahle kahle siyinhlangano yabantu base South Africa mfowethu so uma ungafuni inhlangano yabantu abamnyama akufanele uyivotele i-DA ngoba siyona nathi yazi sepolitiki uthi uMaphilisi Thole mina Nkosi yami sacela ukuthi usibuzele kungani indawo angayifuni kanje indawo yasemasocial ebayisona abantu lapha sinenkinga yamanzi sonke kodwa amanzi abanikwa aphinde ubuze ukuthi ugesi yindaba bengawutholi bayizona kuleya ndawo Nkosi yami uma kuyibona abakona uma kukhona abakona ngiyacela ubaxolele phela ngoba bazowuthenga ugesi ngemali ibuhlungu lento enze emasocial mayindaba ngabafuna ngabantu basemasocial pendula mina ngibuza umbuzo la yabi indaba no abantu basemasocial sebafuna otherwise ngabe uyibona lento yase Tonville ubonile lapha kubuildings and ngisathi ngizoya kuyona leyo kodwa ngizoya ngasekugcineni ya awuqhubeke kodwa so lokho asikwenza it's not ukuthi abantu basemasocial asibafuni lo umhlaba loyana akusiwona omkhandlu lo mhlaba kusemasocial igama emasocial okay kulapho umhlaba akusona wethu njengomkhandlu futhi ke abantu balapho kunesigebengu esibiza ngonduna ubuthelezi sebemkhiphile nenkosi yakhe eyisigebengu naso futhi unqamalala okay badayisela abantu umhlaba kahulumeni wezwe lonke okay so into esizamayo and thina sikwazi ukuyofaka ama services lapho singayitholela imvumo kunesinqumo senkantolo futhi ukuthi abantu akufanele bakhe lapho and induna kufanele idayise umhlaba wakhona so sihlele kulesimo lesi ukuthi uma sifike lapho siyofaka ugesi noma amanzi sizoboshwa njengomkhandlo ngoba inkantolo ethe imani ingakwenzi lokho into esizamayo manje ukuthi upublic works ngithi siyazi ukuthi uminister national uMr McPherson uyiminister kaDA nalomkhandlo lo uholwe iDA okay sizama ukuthi minister sicela ukuthi nisinike lo umhlaba okay ukuze sikwazi ukuqala ukufaka imigwaqo ugesi yonke leyo nto okay so it's not ukuthi asifuni kodwa umthetho awuvumi and sizama ukuqinisekisa ukuthi senza ngendlela ngoba nakusasa futhi umunye uhulumeni ungafika lapha benza lento yase Tonville babhidliza imizi because umthetho uyabavuma mina mfowethu uMpungose ngisacela ungibuzele ukuthi sizicebaphi izinkampani zama security ezisixoshela amahala emsebenzini kungane engakaze wakhona umuntu olalela ama security asemngeni izikhalo zawo ngoba nalo baba othi uphethe thina asikaze sambone efika ukuzolalela nje izikhalo zethu noma serojwe imani inkampani zingafuni nemali yethu ye service ibuhlungu thina sisebenza kanzima siqapha indawo zikamasipala bese wona uzoqasha izinkampani zama security ezifika nabantu bazo kuphume thina esabakhona kumaholi eqalwa phansi kuze kube ayaphela siwaqaphile ngesolokhozi kungani yena uma ekhankasa ngokuthi uzokwenza kangcono akhiphe lezi inkampani abeke lezi inkampani right but nje just ukusummarize lo mbuzo ibhlungu lento yakhe ngokuthi kuneinkampani ezirojwa and abazi bona bazokhala bayephi uthi ngalokho me so bakhona ama-security noma zikhona ezilana emngeni ziyafika kumina ngikhuluma ngalaba abasebenzela amankampani agada izinto zomkhandlu yes njengoba abafowethu bala uma kunenkinga ngiyangenela ngiyayilungisa but lapho emshuthika amandla awangivumi ila mankampani amanye gada kwezinye indawo kodwa into engilongitshela abantu ukuthi uma uhlukumezwa umphathi wakho emsebenzini number 1 sinomthetho uzokuvikela uma uyokhala endaweni eright sine Department of Labour sinomnyango wonke nje ogada abasebenzi uma umsebenzi wakho whether we security we cleaner noma ubani uma uhlukumezwa umphathi wakho iya ku Department of Labour saka sambona lana ungqongqoshe uSibiya uminister yes uyafika lana so shuthi ke ngafiki izokhankasa fika kuzowenza umsebenzi sine Department of Labour fanele bavikela abasebenzi bayafika lana once a week eMevan mawunenkinga iza khona faka isicelo sakho ukuthi bavakashela ibusiness lakho bayo check ukuthi bayakhokha iUIF yonke leyo nto
bayakhokha minimum wage, if kuyi minimum wage bayakhokha ngendlela efanele uma uyizinga eliphakeme. But ngiyacela ukuthi sikhale kubona, uma singakhali kubona bazocabanga ukuthi yonke into right. Uthi omunye ngicela ungibuyisele mayelana nentuthuko mfethu yasemashingeni ukuthi luthini uhlelo lwabo njengomngeni since kuyiwona umphakathi osusalele ngemuva kakhulu ngentuthuko, more especially umgwaqo asinandaba nokunye indaba yasemashingeni wethu ongene. Yazi one day mawumeya wena Mpongose uzobona one day. Okay. Ukuthi akukho mphakathi ocabanga ukuthi abashiwe ngemuva. Okay. Yabo eNottingham bazothi hayi asiziwa la. Asiyazi. Katloof, Howick, Nottingham, Popomen, Shingen, wonke umuntu uthi asiziwa. But eMashingeni kulo akhona ama projects owenzayo lapho siyawulungisa ama gravel le nale. Sisebenzisana nenduna yakhona ubaba uZuma. Okay. Kune borehole esifakile kule ndawo ngomgungundlovu wayehluleka ukudeliver amanzi. So sasebenzisa imali yethu ukufaka iborehole. Kodwa iproject enkulu ezofika lapho ufaka itiyele kulomgwaqo lo osuka emathuneni unyuka kulapha eCrossing before unyuka kumashingi lama angaphezulu. Okay. So leya project kufanele iqale between May and July izoqala. Okay. So kuzosuka lapha emathuneni from I think it's uLangalibalela road ugcina lapho. Uzonyuka ke uzofika cishe kuba kumuzi wenduna lapha eCrossing. Mfethu. So manje usuphendlekile ke dadethu wasemashingeni. Uthi ke omunye sacela ukubuza ukuthi ama-hams ayofakwa nini kulomgaqo osuka kaMdayisi yabo mawuzoqhamuka eMpopman unyuka uyaphezulu kaShifu ngoba sekushona izingane ezintathu kuloya mgwaqo ngangaqondana nenye accident kuloya mgwaqo kwangena nezimoto ezimbili emzini eyahlukene sibi simo man yenza into yokufaka ama speed humps lapha. So sikhuluma ngo-R617 umgwaqo lo u-R617 lo mkhulu uyabona ungena kaMdayisi lo unyukayo uyaphezulu nje bafuna ama humps lapho. So ngizocela ukuthi nifake isicelo kwi-council. Okay. Mina ama-council ngiyawahlonipha noma benga kwiqembu elodwa ngoba bakhethiwe endaweni. Sengizwile isicelo but ngizocela futhi ukuthi ibekwe ekhanseleni ngoba iyona indlela ukuthi ifike kumina ukuze ngikwazi ukufaka i-budget but ngizoyithatha le njengoba injalo. So mina ngijabulela nanokuthi ke podcast yasilekelela ukuthi sesifakile ngesifake sijitshelile uthi uminenhle mina isithole ngiyacela usibuzele as youth ukuthi if udinga ifunding okanye uxhaso lamasipala usomabhizinisi uqala mayelana ne-funding usizakala kanjani because I've been sending ama emails angiphendulwa please budi cela umlekelele lapho So sinama program ahlukile. One iprogram ye youth office. Kanye ngonyaka sikhipha isicelo sithi uma une business u35 uya ngaphansi siyacela ukuthi ufake isicelo sakho bese ke siyazama ukufunda I think ama business awu6. Okay. Bese kune program evuleleke wonke umuntu. Sithe cha asikwazi nje ukusiza abantu abasha kuphela fanele siza bonke abantu. So kune program lapho kuna 1 million. Okay. 1 million 1.8 million. Okay. Esixhasa ngawo. Okay. Umuntu kuyafaka isicelo sakhe they can be 18 19 20 64 years old it doesn't matter. Oh nice. Bese uyakwazi ukuthola impahla from 1000 rand to 50,000 esibaxhasa ngayo. Kepha ke and into esiyenzayo lana sithi baningi abantu bavuka ngosomluko bacabanga ukuthi bazoba somabhizinisi. Mhlambe babehleli bacabanga ukuthi ngine idea. Yeah. Bese bazofika emkhandlweni bazothi cela ukuthi unginike imali yokwenza le idea. Okay. Ukuba usomabhizinisi it's difficult kubukhuni. Right. So lapho esime khona thina sithi wazosikhombisa ukuthi uzamile. Yes wenzani. Yes. Uma udayisa amagwinya usikhombise ukuthi amagwinya wadayisa kodwa ufuna ukuthenga ifryer yesibili. Yabona noma mhlawumbe uluka inwele usikhombisa ukuthi unawo ama customer afika kuwena nazi impahla uxakekile manje. Nawe ufuna ukukhula yes because otherwise uyaxhasa and uhulumeni uhlezi wenza lento uyaxhasa unika umuntu into kusasa kuhleli lapha umuntu usahleli ekhaya noma usawayidayisa. So uma une business noma ufuna ukuba ne business qala phanda phusha njengosoma business bese uze emkhandlweni ukhombisa ukuthi ayicha yabona kunento nje ngidingayo ukukhula mathuluzi ama land whatever it might be. Mfethu omunye uyabuya la uGugu uthi ngicela ukubuza kume ukuthi uma washonelwa indoda kwenzeka kanjani uma ufuna indlu ibuyele egameni lakho ngoba isabiza yena umuntu ngicela usilekelele lapho me. Sure. Benishadile. Yes. Okay benishadile.
So shuthi ke into efanele uyenze ukuthi uya kwi bathini deeds office la eMaritzburg bese uba khombisa ukuthi benishadile ukhombise ukuthi nansi death certificate umuntu wakho bese ke bazokushintshela kanjalo. Kwesinye isikhathi uzodinga umeli but bakhona omeli abakahulumeni abangakusiza mahhala ukwenza leyo nto. But into edingayo uzodinga i-death certificate, uzodinga i-marriage certificate lapho into ezokhombisa ukuthi benishadile bese ke obviously nama-ID. Mfethu uthi omunye basacela usibuzele kumeya ukuthi i-rank entsha wathembisa ukuthi uzosilethela imphemo isiphethe sithini siphinde sicela ukuthi asifakele ama-lights ngoba kumnyama kuleya ndawo sisacela ukuthi asifakele nompompi bokuphuza lo obhalile uthe ungusobahle dlukudla ungicele kahle kakhulu ozwangithakazela wathi khuba ithini into yakhona boythi. So ama-lights sizama ukuwafaka before isikhathi sobusika ngoba kuyashesha ukuba mnyama. So u-deputy mayor usendleleni ukufaka ngoba kuyi-portfolio yakhe, so I don't think kuzodlula 3 months before ama-lights asefakiwe lapho. Ama-shelter kulaba abadayisayo sesifakile kwi-budget for unyaka olandelayo ezosuka ku-1 July. So ama-shelter amanye azofakwa, ngeke sikwazi ukufaka wonke ngesikhathi esodwa but so sizokhipha namanye la edrobheni engasasetshenziswa swasuse siwabeka khona bese le yempompi sizama ukukhuluma ne-taxi association because ngoba ispace lapho sincane uma sekuzofakwa imoto lapho ezizoklinwa kodwa lezi ezilayishwa zingakwazi ukulayisha kuzoba inkinga. So sizozama mawubheke erenkini uzobona ukuthi kunolomhlaba lo osondeleke nawo sesuklerishile sekufanele sifaka into eqinile lapho ukuze abantu bakwazi ukupaka lapho lapho sikwazi ukufaka umpompi abantu bakwazi ukuclean. Mfethu uthi omunye sacela usibuzele kumeya ukuthi ngabe bayoqasha kanjani uma sebevula isicisho umlilo sasemngeni mhlawumbe uzela ukuthi abe ready lapho uma sebevula. Sure. So sizoqasha abantu not abantu abathathu ngendlela ezintathu. Number 1 sidinga umuntu o-experienced kakhulu ozokhulisa ayilide leya department. Ngeke ufake umuntu ongana experience ukuqala i-department, so sombiza ngo-chief fire officer, umuntu ene-experience. Bakhona abantu abasebenzela uMgungundlovu district, bakhona abantu abasebenzela iMaritzburg eMsunduzi abahlala la eMngeni esingabafaka lapho. Kwesibili ke sizodinga abantu mhlawumbe abavela abama-firefighters ukuze nabo futhi bakwazi ukuqeqesha abantu abangaphansi kwabo. Bese ke kuba nalabantu abasha njengoba siqasha o-traffic ama-warden kanjalo abantu nje abaphuma esikoleni bane-matric nje kuphela abazoqeqeshwa kabusha nje. So ilama indlela esizoqasha ngazo. Meya uthi omunye Mpungose bengisacela bandla ungibuze usicelele i-bridge and water nogesi. Ngiyazi ukuthi angeke ukwazi ukuthi kwenzeke konke same time. Ngelizwi nje lomphakathi wase Town View abanye isetafuleni bayacela lezo zinto mfethu meya lapha phezulu. So into esizoqala ngayo i-bridge uma ngikhumbula kahle ngithola i-report last week ukuthi fanele siqede leya bridge before kufika u-1 July. I-budget isifakiwe 2 something million ukufaka i-bridge khona. Owesibili esifuna ukulandela ngayo ugesi. Into esivimbile kwamanje ukuthi i-substation saseMpophomeni sesigcwele uma mas-add abanye abantu kulo gesi kuzogcina kuqhume bese iMpophomeni yonke ingaba nagesi mhlambe for 6 months. So mawungena eMpophomeni uzobona lapha eMandela Drive kuneMthinzima kunendawo yokuphakela ugesi. Siyayiqeda mayiseqedile sesizokwazi ukuphakela indawo like eMasosheni, Midmaview, Town View kanjalo. Ngoba ilokishi liyakhula and indawo yokuphakela ugesi leya seMpophomeni vele isigcwele. Right. Wethu uthi omunye sisacela umtshela ukuthi keep it up, well done Mr Mayor, ukuzandizandi bese uma ka endinakho eMandlovu uthi awumbuzele into yamanzi sasisafa boyisomiso ngicathi kodwa ke leyo ngiyaphendula. So sinenkinga embili. Inkinga yokuqala ukuthi amanzi sonke abantu abaningi from eThekwini, Msunduzi nathi siphakelwa inkampani ebizwa ngeUmngeni Uthukela Water. So futhi inkampani iphatha amadami yona iclean amanzi. La eMitma bekunenkinga namaphampa akhona. Kunamaphampa amakhulu mhlawumbe ingangemoto and yaqhuma yashaya umbani.
bazama ukuyilungisa and bekufanele bayikhiphe bayise eSiphingo lapho kunefirm yabo khona ukuyilungisa. So saya khona asilunganga sesilungile izolo ekseni bayifakile iqalile ukuphamba. Ngendlela isystem yethu ixhunyiwe fanele ugcwale eHowick West alikho ipipe nje lihambe eMpophomeni Street as an example. Fanele ugcwale eHowick West qala iyona enkulu ekufanele igcwale qala. Makugcwale lapho fanele ugcwale eGroenekloof eHilton iyona ephakele iSweet Waters Msunduzi kanjalo. Makugcwale leyo ipipe eseliya kwithanga elibizwa ngevula indlela ile ephakele iMpophoma Mashingenaza kanje lezo ndawo. Wait. So yeah uthi omunye ke lapha usibuzela indaba yehall yalapha kaWard 9 kaShifu yaphephuka iroof uthi ilungiswa nini ngoba sekuphele more than 5 years umphakathi futhi awunayo ngisho ihall mawufisa ukubamba imhlangano. Yeah inkinga leyo abaphathi before abayifakanga insurance so ngesikhathi kwaphephuka nemali yonke so if bekune insurance njengoba befanele ube niza njengetsizwa kaZulu insurance ngaba kade ilungile but uma ubheka iwebsite yomkhandlo ithendo yokulungisa lapho isivaliwe so nayo futhi bekufanele iqede bayilungise before October 2026. Lensizwa isebenzeni usathunguzela kodwa ukuthi lamaphara nabantu bokufika bababuyisela nini emakubo ngoba bayasonela lelizwe ngehunga man baphindisela nini emakubo bayinkinga yazi yonke indawo and abanye baba sebesuka eMaritzburg ngoba ogogo bala eEmbers bayathanda ukubanika imali yazi but uma sikhuluma la eHowick edrobheni abantu bezalana ngoba bathola imali and futhi kuhle ukuthi bahlalelana. Emalokishini abantu balapho because kunabantu like ama scrap yard nendaweni enjalo lapho abantu bakwazi ukuphila ngayo bese baphuze ihunga yabo. Problem esinayo ukuthi u Department of Health wezimpilo abanazo indawo zama rehab. So kune Newlands kune Newcastle indaweni embili kuphela cabanga nje ukuthi ihunga yonke amaphara wonke aseKZN azongena kulezi indawo embili. Kwesithathu ukuthi abaningi babo abakwazi ukubuyela emakhaya ngoba baxoshiwe nabo futhi mabefika lapho bagcina batshontsha ingubo zikagogo zamama bayodayisa bathola babhemi ama drugs noma banenkinga mhlambe usisi wabo uma wabo ubhuti wabo baxabane nabo bayaxoshwa ekhaya balala estradini abanye baba belenga malala epipini ngoba abanayo indawo. So into engasiza ukuthi uma udepartment la esifundazweni ukuthi bavula ama rehab amanye lokhu kuzosiza kanye nokuthi uma unawo umuntu emndenini wakho ophethwe lento yehunga ukuthi nimukele nizame nani futhi ekhaya ukuthi nimsize. Wethu la bakhala ngento eyodwa yomgwaqo lapha engicandani uthule ngomhla ka12 December 2025 lapha yababhale ukuthi sacela sicacisele ngesamba salomgwaqo bese siyacaciseleka nangescope sawo ngoba kuyimanje lo mgwaqo uyamuka ngokufanayo nalomgwaqo oqhamuka ngaseMaromini uzongena kaShifu akakasicacisele ngokufanayo bese socela akuphi iscope sawo ngoba kushayisa amakhala kakhulu ukuthi imigwaqo ebiza kanje ingavele ihambe kalula namanzi kanje cathi omunye emgwaqo nayithula lapho kwaShifu kodwa lemigwaqo le angibekelayo ngicabanga ukuthi ile yama-gravel bakhuluma ngama-gravel bakhala ukuthi ayamuka and makufika amanzi ekubeni abasetshenziswa ilokhu uzani bathi bacela ungiphi iscope sawo nokuthi kusebenze kanjani. Iscope ngeke ngikunika ngekhanda but ngingakunika ku social media but into engiyazi ukuthi ikakhulukazi endaweni zasemakhaya lapha emakhosini induna babeka nje abantu yonke indawo. Ungathola ukuthi uplanela ukufaka umgwaqo lana bese kusasa sekufanele ufake umgwaqo la kusasa uyavuka futhi so inkinga esinayo ukuthi idemand iningi so egcineni asikwazi ukuthi sakho imgwaqo ngendlela ezolasta kakhulu because umsebenzi omningi fanele siwenza so approach yethu noma ngendlela esiyenza ngayo ukuthi singcono senza imgwaqo eminingi nanokuthi senze imgwaqo emincane. So yeah iscope sona is not umgwaqo njengoba ubone umgwaqo uzolasta for 5 years. But the problem is ukuthi lento yemvula iyashaya futhi uma wakhe emqanseni mawakhe entabeni vele kuyi problem lento ye storm water so yeah siyazi ukuthi iyashaya leyo but nathi futhi sizama ukufika abantu abaningi ngoba siyazi ukuthi idemand iningi. Uthi omunye ngicela ukubuzela yena Mpungose uthi uyanqena ukuzothatha umsunduzi angifuni
nisazohlala noThebola ngizohlala noThebola uma engabaleki futhi uThebola immediately after this interview kuzohlala nomeya waseMsunduzi so ngizomtshela ukuthi khona bathe kumeya bacela azophatha la aphethe khona so unangu-ke uthi cela ukubuza ukuthi kuyakusinda yini ukuzophatha uMsunduzi. Ngiyabonga bangathuthi bazohlala la nabo kulungile. Uyababiza kabi uthi cela umbuzo ukuthi kungani kuqashwe abalandeli be-DA kuphela ngoba wezwa sengazi ukuthi bahlukile yini bona kunabanye indaba ukuqasha abalandeli be-DA kuphela wena lapha emkhandleni. No kulona iqiniso lelo ngicabanga ukuthi abantu bayayibona lento ngoba before abantu babevalelwa ngaphandle beqashwa abantu beqembu elodwa. Namhlanje kuvulelwe wonke umuntu kunabantu abasupport iEFF kunabantu abasupport iMK kunabantu abasupport iANC abaqashwa emndini abantu beDA bayangishaya bathi awu me kungani uqasha abantu beANC yes hawu labantu bayiMK labo baqasha kanjani ngithi no cha umuntu nomuntu fanele sonke nje sidla isinkwe esifanayo fanele sifake isinkwe etafuleni. uThobunye umona phansi yasebenza lo mjitha uThobunye well done keep it up mayor. uThobunye sizwa ngazo usunyuselwa imali yeholo ngo40k ngabe iqiniso yini lelo mayor unyuselwe ngihleli nawe nje ngixakeke kangaka kanti unyuselwe imali ngo40k ithi uma followers kangaka nje wena uxakeke kangaka usukugadla la ya unyuselwe imali ngo40k akuyichaze le ndaba yakho ukunyuselwa imali kwenzakala kanjani. Yeah so kuyona imfihlo sinothi into engiyifihlile nganyuso imali kodwa hayi imali yomkhandlo. Okay. Ngahamba kwinhlangano yami ngathi angiyanga kwi-province angithi benazi ukuthi bengikwi list le yekuya eParliament. Okay. And abantu baseParliament bahola imali engaphezulu komeya ngaphezulu kwamakhansela noma umsebenzi wabo umncane. Okay. Ngathi cha ngizohlala la nemngeni ngoba umsebenzi wami ngiyawuthanda futhi angakaqeda umsebenzi wami. Ngizonika omunye nje ukuthi abanesikhundla lapha eParliament bengazi ukuthi ubani uba olandelayo kwi-list. Ngafunda ke ukuthi kunalento enhlanganeni ukuthi bakhona nabanye abantu abasukile ezikhundleni bayowenza umsebenzi kwenye indawo and babefake isicelo. So nami ngathi hawu ukuthi kuyinto ekwenzekalayo so ngafaka ke isicelo sami bangichitha kathathu. Okay. Enhlanganweni bese ke kwesino bangichitha kabili kwesithathu ke bavuma ukuthi cha sizokunika imali elingana nomuntu waseParliament. Okay. Le mali le iphuma kuma donation enhlangano akusona imali yabantu. Okay mfethu uThomunye sicela usibuzela usasafa imgodi sibe siyabakhokhbentela inkinga ukuthi akangibhalelanga ukuthi lokho uma zethu siyacela zoba umeya waseGruleni bandla kunzima la esikhona uthi eHawiki kobe kuphelile uma bengakhipha uPapasi ave kuclean eHawiki nasePopman shame we salute you Papasi safa ukungcola lapha eMsunduzi sokuzomela ngivale lokuze kwazi ukuxoxa nomeya base siqede la bese umunye uthi ufakwa nemigesi lokuzana emasosheni ubusuphendula bathi bakona ngani abantu basenguka bakona ngani abantu basenguka intuthuko bathi abayiboni bakona ngani awubhodle namhlanje indaba yakho nasenguka. Yabona ngikushilo ukuthi abantu basemashingeni abantu semaguka wonke umuntu nje indlela esebenzekayo sizama ngalamandla esinawo ukukhombisa indawo zonke ukuthi noma singakwazi ukukunika into ephelela ngesikhathi zonke but kukhona okubonakalayo so enguka lo mgwaqo lo yawurawunda iwona sijwayele kulungisa uqinisekisa ukuthi u-right and I think ngo-2023 saqeda futhi project lapho yokufaka ugesi obviously sekwandile abantu sebe extendile ba-edile so fanele siphinde nenye project lapho but ngichazile ukuthi asikwazi ngoba silinde le substation ibizwa ngeMthinzima substation lapha eMpukumeni ukuthi iqede so into ehamba phambili lapha imigwaqo nogesi ugesi sawufaka but bakhona abanye abantu esidinga sifake kubona and imigwaqo le esifocus kakhulu kuyona yile enkulu dry around inguga yonke. Okay uThomunye uPapasi ungwase River Plazini High Over Farm ufunde eTreverton College naseHilton ufunde eHilton College school fees sibiza kangaka ngatheka imoto nebhesari athola nebhasari khona uthi omunye ke mayisebhala la uthi mfethu ucela ukubuza kume ukuthi
Njengokuthi kuneyindawo njengozuzo kuhle eshiya abazali okuyishiyas ngabe khona yini izinto angayiqatsha ngazo ayikhomba ngathi ngaphandle kwalokho ngikushiye ngaphandle kwalokho kwakushiwe umeya usokhela ngenkathi kusaphethe ANC imeya yethu yasemngini singajabula uma singezwa ukuthi ikhona into nje yena ayiqatsha ngayo kuyishiyas iziphi izinto ayiqatsha ngazo eshiyas naseZulu sesiya ngasekulikathuleni inhlelo lezi. Sure, so angiqale ngesishiyas ngabula ngakuthina la. Okay. So eshiyazi safaka imigwaqo ibingekho eqaleni kunebhohole efakiwe lapho futhi into esilindile manje ukuthi uDunlop ukuthi basinike imvumo ukuthi siqhubhe ugesi khona but kunebhohole ngoba idistrict ibingadeliver amanzi safaka futhi namanye ama light khona salungisa futhi lawa usokhela wafaka angasebenzi. Okay. Bese ke ezuzo kuhle kunebhohole yesolar efakiwe lapho ukuze abantu bathola amanzi umgungundlu vele bafika bathatha amathanga abo bahambe. Okay. Imigwaqo ngibonile last week idinga ukugugulwa futhi kodwa sakhe umgwaqo laphana. Bese kunama lights ama security lights siwafakile ama solar ukuze abantu bakwazi ukuhamba ebusuku. Okay. Mfethu ngicabanga ama questions amanye ngoba besikagxilile kakhulu kuwona namhlanje. So Mayor enye mhlambe lakho lokuphetha because umholi nomholi ofikayo la ngeke ngimnike ithuba lokuthi ayilo dede mfana khankaso ungalisebenzisa ngisho ku WhatsApp status yakho. Uma ngathiwa manje ukhankasa noma ukhuluma nomuntu omusha ngoba podcast yethu masisenza masihleli phansi ecubungula sithola ukuthi nabantu abasha kakhulu laba connecta ngeWi-Fi store laba bama ngaphandle library but abebengenayo understanding ngoba sitholela ukuthi aningakhulu abantu abasha bebengavoti. So ukukhuluma ke nomuntu omusha omkhumbuza mhlawumbe ukuthi anganikhumbule embusweni wango November ungathini mangakhuluma naye. Ngizothi number 1 izwe lethu lihlanganisa abantu abaningi abahlukahlukile black, white, colored, Christian banibani ningasondeli kulento yepolitiki yokuhlukanisa abantu ngoba vele kusasa mase siqedile ukhetho sonke fanele sihlale ndawonye. Kunabantu abazophusha ukuthi uhlangane kwihlanga lakho noma yinje kodwa focus kulento ukwakha iSouth Africa ebumbene. Kwesibili ke ngithi masikhuluma ngomngeni thina njengeqembu ngesikhathi singena lana sathola imess besinesikweleti abasebenzi abanye basuke bekune SIU bekuyimess lana bekuvele ngeke silungise yonke into in 5 years but akekho umuntu la emngeni nangaphandle futhi ukuthi iprogress abayibonanga. Uma ubona ukuthi uhulumeni wakho uyasebenza nabantu abavotelile ukuthi bayasebenza ubanike iNYouTube ukukhombisa ukuthi bayakwazi ukuqhubekela phambili mase behluleka ke noma beqala ukubheda bakhiphe emandleni ubafundise kodwa thina kukho sikwenzile ukukhombisa ukuthi cha asibona abantu abathembekile uqhubeka nomsebenzi indawo zonke futhi not nje indaweni ezithize. Kodwa yes kufanele ugcina ke ngithi fanele sivikele umngeni. Okay. Angikhulumi ngeqembu manje kodwa kufanele sivikele umngeni. National government usiza kancane, provincial government basiza ngalutho. Uma sifuna ukuthi indawo yethu yasemngeni ithuthukiswe fanele sivikele umasipala wethu singasebenzisi umasipala nabasebenzi babo for ipolitiki. Fanele basiqinisekise ukuthi bayakwazi ukudelivela bonke abantu kule ndawo. Wethu omunye usale sedlule sengibona ngoba sengihamba la uthi wesiyabonga besacela umbuzo uthi leli khansela le DA labekwa kwa 33 eJikajo ayino ukuthi akugona kwala eJikajo alwenza umsebenzi futhi idonswa iANC ngekhaya uyasazi story njalo usere angase akabhalanga igama lakhe lapho I think 33 ngoba bekune by election lapho 20 something no angikwazi ukukhuluma ngendaba lapho yazi amehlo ami ngiyawavala uyayikhipha kulezi but iqiniso lithi if ngoba ama procedures enhlangano ayifani if une council elibheda le DA akhona ama structures lapho ufanele ureporta khona nami futhi njengoba ngisuka lana ngizosho ku uSiphezondi o umphathi weconstituency yaseMsunduzi ukuthi nansi complaint engenile ngecouncil se-33 ngoba omunye ubenembuzo uthi owami umbuzo uthi in terms of equality and freedom charter what does it stand for? Does it support freedom charter or akayifuni? I-freedom charter ikhona kwi-constitution yethu. Okay. So mina ngiya-support i-freedom charter noma ikusiyona into eyaphuma kwinhlangano yami but iyaphuma kubantu abaningi. Khumbula ukuthi
i-ANC iyahlanganisa abantu abaningi ngesikhathi sobandlululo ukulwela intuthuko ingakho uyibone iyahlephuka manje because bonke laba bantu sebexabene babuyele ezindleni zabo so i-Freedom Charter ihlanganisa imbono yabantu abaningi and yes ngiyayivuma i-Freedom Charter and ngiyayivuma ngoba ikhona nakwi-constitution yethu masikhuluma ngama-human rights masikhuluma ngesithunzi masikhuluma ngazo zonke lezi intuthuko ikhona lapho kwi-constitution usengenzele bathi ungabe ngathi ngiyabashare and angifuni uqamba ngizokutshela iqiniso yabona ngoba kade sinenkinga yamanzi cha ngijabulile nami ngibona belungu bejahe iVaterkan ngasho yathi ayizwe liyabuya manje masasesijaha sonke iVaterkan nabo ayenye nje izinto nje engicela sonke nje sithele kanzima no amanzi emngeni asikhethi akwazile ukusamlisha amanzi ke lapha kuloko zani so sengenzele ukubabuzela nabeke kubabuzela ukuthi babonile nabo bejahe iVaterkan uthi umbuzo uthi kwenzakalani ngomgwaqo uNoll Drive oseyilithini ka-7 kungani ungakhiwa and apha ama-street lights asithembisa wona kuleyo mgwaqo manje ukudlula nje lapho ngoba ngifuna ukubashiya abanye ngibabona kubalekile no sure so ngeke ngithembisa abantu into ngingakwazi ukuyenza ama-street lights ase-Hilton aphuma kumkhandlo waseMsunduzi ugesi wase-Hilton uphakelwa umsunduzi yona into esisenkantolo manje ngoba umsunduzi akufanele baphakele ugesi emphakathini yasemngeni so eHilton ama-street lights nogesi aphume kumkhandlo waseMsunduzi ingakho uyabona ama-street lights efakwa ompophumeni oHowick ngoba umkhandlo wasemngeni uyasebenza eHilton umkhandlo waseMsunduzi awusebenzi bese-ke uNoll Drive ngizo-check-a nekhansela lakhona uNoll Drive sengiyabona uNoll Drive it's D umgaqo uqala ngo-D umgaqo we-Department of Transport owasemngeni ugcina I think 100 meter cishe esangweni yase-the Knoll after that uma ungene uya eMbotshani sekuba umgaqo wase-Department of Transport ngeke ngawubuzi lo phela wangasekhaya lami la uthi ngicela ukubuza mayelana ne-disaster lapha mfethu empophomeni ukuthi namanje kusalinda izinto ekuthiwa kuzolungiswa ngazo othayela bethu basadabukile nje mfethu ka-10 lapha uyakhala kakhulu ngalento lebekade ikhona estop fanele sibuze amakhansela lawa khona lapha ngoba omunye conduct ama-interviews because abanye babo batholile iy'mpahla bakhetha ukunika ngazo noma abangani babo angazi ukuthi kwenzekalani nabo futhi babe yintshontshela ngaphakathi kwabo omunye wabo wathatha nje oplastic abawu-21 wathatha angazi ukuthi zilapha amanye amakhansela athatha iy'mpahla bangawadingi kuney'ndawo ezingathintanga kule disaster then kodwa still iy'mpahla zokulungisa bathathile so angazi noma banika ngepolitiki noma ngazi kodwa thina-ke from zumkhandlo sanika i-relief emakhanseleni ngeke siphinde senze lokho ngoba basebenzisa ngendlela zabo next week kunama-voucher I think 500 rand esizonika abantu ukulungisa amafastela abo uzokwazi ukuthenga ka-Build It uzokwazi ukuthenga iglass iphathi noma ungakhetha ukuthenga into yokuphesha so kunama-voucher awu-200 mangicabanga azophuma sizoqala nabogogo nabomkhulu ngoba yibona abanamandla kunabanye and bethu lana-ke sengiyavalelisa kwangempela Khuba owami umbuzo omfishane kakhulu ngisacela ungibuzele kumeya ukuthi yini eyamvimba ukuthi angenele ukuthi abe leader yeqembu le-DA ngoba lento yayiqonda inhloso ngqanga ukuthi simenze upresident ukuze kusetshenzwe ngempela eParliament yini bakushaya lapha kwi-DA no cha akukho la engakhali khona la mhlawumbe wena siyakukhalela nje lapha yayini ekuvimbayo no ipolitiki Mpongose action into engithanda kakhulu ukunyuka kuba i-leader obani enhlanganweni fanele uyithande ipolitiki kakhulu fanele uthanda lento yokukhankasa emabranchini for izikhundla yokuthi ugijima izwe lonke ipolitiki angithandi mina into engithandayo ukubona inkinga bese ukulungisa inkinga wena khona ama-rumor engangawezwa ngicela ungiclearishe lona namhlanje ngezwe ama-rumors zokuthi awubuyi awusathanda ukubuya ezulokhuzana umeya sobona ukuthi abantu bathini let's say abantu bakuvotela wena usa-interested ukubuya ngangizokathi uma bengivotela phela uma bengicela ngizobuya ngonjani abantu kodwa uma bethi ngiyabheda-ke shuthi-ke uma bekuvotelile bese kungabuyi wena benze njani labo bantu ngabavotanga no phela lokho akulona iqiniso that's not true cha uma bevote kakhulu ngoba bethi bafuna ubuye and then bese kungabuyi wena no phela kufanele ngibuye phela otherwise lokho
ngikhombisa ukuthi ngimuntu omubi ngiqamba amanga. So uyilokhuzana uthi omunye ke ngicela ungibuzele ukuthi kungani abantu baka EPWP benganyuselwe imali abanye babo bangadonyulwa abafanga ngaphansi kwamasipala ngoba laba abantu benza umsebenzi omkhulu kabi ekuhlanzweni kwelokishi kanye nedolobha kodwa bahola ngaphansi ka 6000 bese kuthi laba bakumasipala abangenzi lutho ibona bahola ngaphezulu ka 8000 ngiyade ebhlunga kake kanzaba sayisebenzeka kaka. So imiholo ye-EPWP sitshelwa ngoba iprogram ephuma ku-National Public Works, Provincial Public Works, bese kuthina so siyatshelwa ngemiholo fanele sinika abantu lapho. Why singabaqashi permanent ngingajabula ukubaqasha permanent. Kepha-ke ngeke ngikwazi ukuqasha umuntu ngingakwazi ukumholela. So uyazi ukuthi la sinenkinga ukuthi abantu abaningi abakwazi ukukhokhela ugesi abawukhokhile. Leya mali le lahlekelwa lapho ngabe ngiqasha abantu ngibakhokhela imiholo yabo. So yonke into esiyenza iyathintana. Ama traffic wardens siyawadinga abanye kodwa ngikwazi ubaqasha ngoba kusasa bazofika la sofana nempende impende abakwazi ukukhokhela abasebenzi. So ngiqashile kodwa awuhuli kusho ukuthini ke lokho. Ngiqashile kodwa awunamathuluzi ukusebenza. Ngiqashile awuna uniform. So ngendlela I think sebeba 58 ngaphansi kwami abantu abaqashwe permanent emkhandlweni o driver mama truck o cleaner general worker balapho nabo umsebenzi nabo futhi ba permanent before babe gijinyiswa badlala ipolitiki sebe ama professionals manje amela thengidrink mayihamba la usasebenza awakuzisa kamgcine idonga kamngana phela lo akade kazoqala omunye unyuselwe ngo 40000 uzothenga ama mic amanye ngifuna ama le ndoda inhlezi ngimthengele inyama akazi nje ngithengele inyama le baya phethu siyabonga kakhulu ngethuba lakho osinikezele lona lokuthi sikwazi ukuthi sikhulume ngawe namhlanje nokuthi sikuthola ngoba ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi bebenayo interest futhi yokuthi bazi ngempilo yakho bese sekuyancika good luck so lokusinilandile thina ngokuhlukana kwenu elakho lokuyibongela nelokuvalelisa kubantu ababekubukela no ukubonga ithuba Mpongose it's always good ukukhuluma nabantu bakithi kubalulekile ukuthi thina njengabaholi si account sizophendula and egcineni ama program njengale abalulekile njengokuthi chazile ukuthi abantu abaningi abafiki kuma public meeting badlala social media kanjalo so siyabonga umsebenzi owenzayo and ngiyathemba ukuthi sizobonana futhi mfethu siyabonga kakhulu lo bekathi naye umeya sendaweni yasemngeni osinikeze isikhathi sakhe sokuthi sikwazi ukuthi sikhulume naye ungakwazi naye ukuthi uphinde umfollow because somtheka uma sesikusharela kahle konke lokho sekukanjalo siyabonga nje selokhu sibalanda abaholi sihlala nabo cabanga asiphumule masuka la siyakomunye futhi umoli olandelayo siyabonga kuwena don't forget to share like subscribe ungakhohlwa ukusivakashela kakhulu epage lethu la esiphusha khona manje kusazoba nama debate akhona intwana yakho uready ngayo enicijile ngoba ngizochatha ama 2K sengimtholile i2K from iorganization yenu okushenge ngamthola umfowethu udadewethu ukwanda Samanzi ngicabanga uke waqonda nalawo ama podcast alabantu abasha so sizothola omunye from ANC sizothola omunye from iCo basakhona abantu abasha kweANC yasazi kodwa ke basinikezile so in fact wonke umuntu mayefika kule debate uletha iID ukuze sikwazi ukuconfirm wonke umuntu akekho umuntu ozongena ngendlela engaqondakala so ama 2K akhona sine action essay ya kulela langa ngicela ukuthi uphathe ama tissue kuzokhala abantu kuzona abantu bazokhala ngendlela ngizobashaya ngayo khumbula ukuthi imfihlo zabo zonke ngiyazazi imali ngihlekiso ukuthi ngichathe kamnandi ngichathe ama 90s ngifuna ama 90s from DA ngifuna ama 2K from DA ngiyafuna ama 70s eDA alapha emuva so damesilokuzana sixoxa la and I'm so happy ukubuka indlela ekhula ngayo indaba ye-podcast ukuthi bonke abaholi yazi kade ngihlangana noShongo MKP kwenye yama shows lapha eThekwini uyakhala uthi hey thina nisilanda nisiletha nini so ubuholi phezulu national abanye bayasho ukuthi bahlalele lamalokhuzana and ukuba khona kwenu kuyayikhulisa ilokhuzana ishow siyabonga kakhulu mfethu siyabonga izandla idlula ikhaya.